kolunye udaba asikhulunywa nganayo iMother of All Maskandi Festival. Lapha ke uSicebe enye insizwa ezikuyo le top 40. Kusasa kuzobe kumenyezelwa i-top 30 kusemthethweni ukuthi obani abakuyi top 30. uSicebe omunye abantu ababhekiwe ukuthi bangahle babe khona kwi-top 30 ngenxa yokuthi ungomunye abantu abavotelwayo nesinethemba lokubabona ukuthi if bangena kwi-top 30 bazomisa kanjani ngoba umkhankaso ubusukhuphukile usezingeni eliphezulu. Lapha ke iyo imininingwane ukuthi umvotela kanjani uSicebe ukuthi uvotela inkosi yamagcwama capital letter A O enambeni 49979 inumber 49979 SMS ibiza 150. So kusasa ke iyaphuma ke i-list. Sisakhuluma ngalokho ama list kunama celebrations nje ambala wenzile izinto ezimenze was achieve ama milestones ama-million ambala wa-edila including nansi ingoma ethi kuyazenzakalela isi-reach 6 million views lapha ku YouTube umemezele lapha uSicebe inkosi yamagcwama ukuthi isize reach 6 million views. Ezinye zengoma ezikhuphukile ke after ekhipha album yakhe naye yathola ukuphusheka ngendlela ephusheka ngayo. Kwaphinde kwazoba ile ngoma ukuthi uyangiyathela naye isize reach ke 1 million views lapha ku YouTube. Lama album asedlulile ke kuwo umuntu odidekalayo ukuthi yini manje wasekuvela ama album no la asadlula ingoma nje ezirichela lawo million lawo nabaculi bayabevela ukuthi hayi ingoma yami sishaya nayo million. Kuphinde ke kube yile ethi bengidakiwe featuring Sneh isifikile ku 1 million streams lapha ku Spotify. Basebenza kakhulu abafana bamaskandi benza kakhulu manje kodwa ngiyayincoma into abayenzayo basebenza kahle kakhulu umculo wabo bawuphushe kakhulu. Kodwa ke indaba enkulu ila kwi-Mother of All Maskandi Festivals ikameze ikamile ke kusasa kube kuminyene utshumo kuleya top 30 kuzobe kunzima kakhulu. Siphuma kwenye ke i-topic ebitrenda kakhulu kaMenzi no Limit abafana bami bacabanga ukuthi asiphume omunye wacabanga ukuthi hayi uyagcina bekukuningi ukukhuluma nje shuthi nje competition i-tight ngempela vele i-competition ke njalo ke akumelanga kube lula akumelanga umunye umfana omunye umuzi athole kalula yabo kumele ayilwele into nayo Limit imelelwe noMenzi naye emelelwe kodwa belwe ngendlela right bengali ngokukhomba gcina sebekhomba abantu aba-wrong abahleli bemcimbi bekhomba ngendlela eyiqiniso if kunento engahambanga kahle bekuveze lokho kodwa if kunephutha lapha elenzakalayo kuvele ukuthi hayi akusi kanjalo kodwa kusasa ke sizoyilindela top 30 izobe ilindele ngamehla abomvu iyona le top 30 esizohanjwa ngayo kuze kuyongena kuyo iMother of All Maskandi Festival ezoba lapha ePeople's Park nge-5 zika April. Top 30 ke izobe ikhona bakhona nabanye abaculi ke abangama guest abanjengo Babu Thosanlanga Babu Ali Babu Shwi oGatsheni uKhuzani nabanye abaediwe kodwa ke abantu osingabo laba yiyo lapha top 30 abazobelola ekuthola iQuantum esidale umsindo omkhulu uqhubukile umsindo leQuantum. Bafethu i-competition akukho lokho osekumele kwenzeke ukuthi manje bani sethi sekhunywa nje sekwanje live leyo nto leyo ayikho kahle. Lapho ufaka ivoti lakho iqhawe lakho lihlabane simple as that. Nxenxa abantu ukuthi cala ngivotele njengomuntu enithanda umusic wakhe njengomuntu enimazi ukuthi uyacula uyaperforma maybe mawukhiphe i-album emnandi bayithanda abantu people automatically bazokuvotela yilokho nje okumele ukwazi. Thina sifuna ukubona nje i-competition abantu becomputer sifuna ukubona ukuthi ubani uzothola iQuantum sifuna ukubona ukuthi ubani inkunzi kulonyaka ngoba nyaka yenye uGatsheni waphuma nalo iQuantum ngenkani walithatha ngodliwe uGatsheni waya nalo leyo phongolo iQuantum kulokhu akangenelanga ngoba nosewinile lento yokuthuthukisa abantu abazanga bayithole izinto ezithize bevelele ngezinto ezithize kakhulu empilweni lena opportunity ke yabo bonke abaculi balapha kwi-top 40 kodwa ke usalile engadikebali ngokuzayo sekuyolunga so i-opportunity ke ukuthi belungiseke nabo ngokuzayo.
Ilokho ngifuna ukuzokubuya njengamanje abantu besalahle sisalinde yona ke i-top 30 yakusasa ezobe ishisa ezobe ikhulumisa futhi nayo ukuthi ubani usale kanjani. Ekubeni benibona ukuthi abantu abavoti, ekubeni benibona ukuthi abantu abakhankasa, abanye bayithulela, abanye bakhankasile, abanye baphushile, akulunganga, abanye kade beyithulela. Kungabe sekubuza ukuthi uphi ubani usale kanjani. Ekubeni nina futhi benabavoteli abantu abanjengomjolisi amavoti bele kude, asazi noma nikhuphuleni lokho. Abantu abanjengofalabo very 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 disappointing, anibavotelanga, nibabekele kude. Abantu abanjengonjoko nabo futhi asazi ukuthi kwenzakaleni. NoLuve bakhona laphana, so baningi nje abantu abalaphana, noCivuzile nabanye. So asazi ukuthi kuzomiseka kanjani ke indaba yakusasa, kodwa ke akusenani. Leyo top 30 ezophuma yiyo ezosebenza, iyona ke sizokhushuka ngayo ke kuze kuba i5, futhi sekusele 20 days or 19 days before usuku lomcimbi ukuthi ke kuyomenyezelwa ukuthi ubani uManqoba, ubani inkunzi, ubani abaqoqode bonke amakhanda. Lo yodlalo is number 1 because ubengena ngenamba onamavoti amancane top 30 29 kanjalo until kuze kusale lo onamavoti amaningi uzobe emenyezelwe umuntu ohambe nequantum. Siyathemba ukuthi lokho kuyoshintsha impilo lomculi leyo ukuthi alithole iquantum, lithola umzila, lingawugadiki umzila, lowuthola kodwa umzila losebenza kuwona because ukugada umzila wale emdlatsheni. Bekuyilokho ke ngane zakwethu. Ngiyabonga ithuba.